Ezihamba phambili indaba namuhla lehlehlile losolwa ngokudlwengula kwesakamthethwa. IFP ifuna athathelwe izinyathelo ezempilo kanti abezombusazwe afuna luhlehlu ukhetho oluzayo. Indaba ze-1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Amalungu omphakathi kwesakamthethwa empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal afuna ukuthola isigwebo esiqinile lo osolwa ngokudlwengula kule ndawo njengoba kuvela ukuthi ke udlwengule ingane kababekazi wakhe. Lo msolo ubanjwe kwesifundazweni eMpumalanga eseyishintsheke nesibongo kanti amalungu omphakathi abephumeka ngomningi enkantolo kaMbonambi uzophikisana nokuthi kathole isicelo kesebhayili umsolo. Emva kokuhlalela uvalweni komphakathi wakwesakamthethwa ku-Ward 12 ngaphansi komasipala uMfolozi ugcine banjiwe umsolwa nobesolwa ngokudlwengula endaweni emva kokudlwengula ingane yentombazane kababekazi wakhe. Lokhu kwenze umphakathi wahlalela uvalweni njoba nezingane zesikole bese zithuka izanya uma ziya esikoleni. Osukwini namuhla lo msolwa obanjwe esifundazweni saseMpumalanga uvelile enkantolo yamatshe kwaMbonambi ngecala lokudlwengula. Amalungu omphakathi abephethe isingqwembe ezilwisana nokuhlukunyezwa kwabesifazane abesho ngazulinye ethi umsolo akangayitholi ibhayili. Silana sizolwela inkululeko yethu ngomfana owadlengula ingane kaAnti wakhe sithi ke asimdinga emphakathini asifune ibhayili ukuthi nje kumele eboshwe udili kajele nangasemakhaya abantu asisahlalisekile kahle ngesenza kasenza wonke umuntu uyasaba besingathanda ukuthi ke bengamnike ibhayili kube udili kajele. Isikwamthethwa sonke sesihlalelo ovalweni ngenxa yesenzo esenziwa ulomfana lo ongaphakathi. Sifisa ke ukuthi umthetho uqinise kakhulu ekuthenini umuntu ofana nalo akasadingeka emphakathini, so sizothi akangayithola ibhayili futhi siyafisa maqhubeka icala ukuthi isigwebo ayosithola. Sithumele umyalezo kuwo wonke umuntu wesilisa onomoya ongenela umuntu. Kanjalo nekhansela lendawo ku-Ward 12 ngaphansi komasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi amaphaphu phansi kumphakathi njengoba lo msolo esevalelwe esikhindini. Sizoqinisekisa ukuthi umsolwa ubanjwe endaweni yaseMpumalanga la kade sebalekele khona njengoba elana uzobhekana nalo icala leli lokudlwengula ingane. So ke siyafisa ukuthi ke umphakathi ukuthi awehlisa amaphaphu bakhululeke abafundi abaya esikoleni bekhululekile, so usezandleni zawo zomthetho njengamanje. Icala lomsolwa nokuvela ukuthi unamanye amacala kwezinye izifundazwe lihlehlela umhla zisishagalolunye kumandulo ngenxa yongasebenzi kwemishini kwinkantolo yakwaMbonambi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwaMbonambi. Lo ukhulumela kwiqembu le-IFP kwezempilo kwishamthetho saKwaZulu-Natal uNcamisile Nkwanyana uthi bafuna kube nophenyo olunzulu ngesenzo sikangqongqoshe wezempilo esifundazweni uNomagugu Simelane Zulu esikhombisa ukubukela phansi imizamo yokulwa negciwane selibhubhisa izinkumbi zabantu icorona. Lokhu kuza ngemuva kokusabalala kwamavidiyo kanye nezithombe ezikhombisa uNgqongqoshe uSimelane Zulu esemcimbini wokubungaza usuku lakhe lokuzalwa lapho kokukhombisa khona kingagciniwe imigomo yokuvikela leli gciwane. Amaqembu aphikisa isishamthetho saKwaZulu-Natal ayaveva ngesenzo sakamuva saloyo ongungqongqoshe wezempilo esifundazweni uNomagugu Simelane sokungayilandeli imigomo ebekiwe ukuvikela ukubhebhetheka kwegciwane icorona. Okhulumela iIFP emkhakheni wezempilo esishamthetho uNcamisile Nkwanyana uthi ke kuyihlazo kwenziwe uSimelane njengoba esekhaleni lokugqugquzela ukulandelwa kwemigomo ngakho ke bafuna kwenziwa uphenyo olunzulu. Siyamangala uma khona abantu abasenze nje isimo sivele sibheda kukhona ukufa kwisimaliso. Sinemizi namhlanje eselebudengwane ebulawe iCovid-19, abazali abantwana abanabo abazali bashonile abazali babo kodwa khona abantu abasenza kanje. Sifuna kube khona speed investigation ezokwenziwa uyena uPrima wakwaZulu-Natal naye uNomagugu Simelane Zulu basitshela ukuthi bekwenze njani yini lena ebebeyenza bekhombisa izwe ukungayihloniphi imiqathango kahulumeni. Umsindo ususe ukubonakala kwemfaniso yezithombe namavidiyo akhombisa bekwenzeke emcimbini wokubungaza usuku lokuzalwa likaSimelane nalapho abebethamele lo mcimbi bebebonakala bengayifakile izamfonyo nokunye. Uzokele Mncango ngisotswebhu DA khona esishamthetho uthi ke lesisenzo sicacisa ngokusobala ukuthi uSimelane akakulungele ukuphatha lesi sikhundla. Premier and the MEC held the media briefing last week where they were informing us as the province that actually KZN
have entered a third wave. Now, this is irresponsible action by the MEC to host a super spreading event in the middle of the third wave. And this shows that the MEC is not really fit to hold this position. It's for that reason that we are calling on the Premier to conduct an investigation and hold this MEC accountable. And also we believe such action actually put our government in KZN and the cabinet into disrepute. Khona manje lo okhulumela umnyango wezempilo esifundazweni uNtokozo Maphisa uthi noMagugu uthola isimemo somcimbi nokuthe umefika wathola ukuthi ukubungaza usuku lwakhe uthi ke lo mcimbi ubuthanyelwa abantu abangaphansi kwama50 futhi ke bonke bayithobele imigomo yokhuvethe. She then personally conducted a head count of those who were in attendance, which showed that there were 36 people on site. She went on to encourage those in attendance to adhere to social distancing and constantly use the hand sanitizer that was freely available at the venue. There were 2 tables, which were main tables at the sizable and well-ventilated venue, with some of the attendees opting to be seated at the veranda. As people started eating, they had to take off their mask, and as they were eating, there was a time during a brief musical performance where the guests stood up and danced, unfortunately without wearing their mask as they were still in the process of eating. The MEC deeply regrets the failure by some of the attendees, including herself at that time, to wear masks during this short performance which took place as people were dining and eating. The MEC will be submitting a formal report to the Premier regarding this incident. Indaba enziwa KZN TV kubika uNtomo khona Mvubu ngesethekwini. Amaqembu ezombusazwe athize noma ekwazile ukuhlangabezana nomnqamula juqu okwethunyelwa kwamagama abantu abazobamela okhethweni lo uhulumeni basemakhaya oluzwayo kodwa bebengafisa ukuthi ukhetho luhlehle lube ngonyaka ozayo ukuze bezothola isikhathi esanele sokuncenca amavoti emphakathini. Lamaqembu asho lokhu kulandela ukuthi izolo bekuwusuku lokugcina ka-IEC lokulethwa kohlelo amagama abantu abazomela amaqembu okhethweni. Yize kulindwe isinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngokusingathwa noma ngokuhlehla kokhetho, amaqembu ezombusazwe aseqinisekisile ukuthi asekwazile ukukhokha imali yongenela ukhetho ahambisa nohlu labantu abazobamela okuhlelo oluvalwe osukwini lwayizolo ngehora lesishagalolunye ebusuku kwinhlangano yengamele zokhetho oku-IEC. Unobhala jikelele we-NFP uKenani Mdletshe uthemba kokushayeka ngonyaka owango-2016 ngenxa yokugcina bengakwazanga ukukhokha okwabangelwa izinkinga zangaphakathi. Uthi na kanjani kulolu khetho bakwazile ukukhokha imali yokungenela. Njengeqembu leSouth Freedom Party ngaqinisekisa ukuthi sikhokhelile ukungenela ukhetho lohulumeni basekhaya futhi ke sikwazile ukuthi sifake amagama lokuthiwa usubmit ama-candidates kwa-IEC kusenesikhathi. Empeleni nje iqembu leSouth Freedom Party kulelinye lamaqembu abe oqala ukuthi akhokhe i-deposit yakwa-IEC nezoqinisekisa ukuthi NFP ingenela ukhetho ey'fundazweni eziyisishiyagalombili kweziyisishiyagalolunye. Sishiye nje ngaphandle i-Northern Cape ngoba singenabo abantu abaningi abangamalunga ethu kuleya ndawo kepha zonke ezinye iy'fundazwe zongenela ukhetho. Owe-African Transformation Movement okuyi-ATM kafushane uSibusiso Mncwabe ozobe ngokokuqala leli qembu lingenela ukhetho uthi bakwazile ukuhlangabezana nosuku lomnqamula juqu. Thina siyiqembu le-ATM singaqinisekisa ukuthi izolo ngehora lesihlanu 5 o'clock bese sithumelile yonke imininingwane yama-candidate ethu wonke nje ama-candidate list siwathumelile kwa-IEC sakhokha futhi kukhokhiwe simi ngomumo manje ukulinda isinyathelo esilandelayo. Siyazi ukuthi inkantolo yomthethosisekelo isazokhipha isinqumo silindile nalokho kodwa sesikulungele ukhetho futhi singenele ukhetho kubona bokomasipala abakhona ezweni.
Kusenjalo usihlalo ABC esifundazweni eKwaZulu-Natal okuyiqembu lamalunga ahlubeke kwi-NFP uBonga Nzuza uthi zishagalombili izifundazwe abazongenela kuzona lolu khetho. Kulabo masipala abawu-52 singenelise kuwo bonke amasipala abawu-51. Sikwazile ke ukwenza yonke imininingwane yakhona ngendlela emukelekileyo. I-ABC ke imisele uqondana nawo indaba yamanzi kuma district angaphandle ikakhulukazi koZululand koKingcetshwa komhlaba koKhanyakude oGwini koIlembe konke lawo ma district anenselo zamanzi i-ABC isinalo isu lokuqondana nawo ngqo ngoba lezo ndawo zonke zinawo amanzi kodwa ke kwenziwa ngamabomu ukuthi amanzi angafinyeleli kubantu ngenxa yokuthi abantu bafuna ukuthendarisha indaba zama-veterikandi. Kanti i-IFP ngomlomo kamkhulumeli walo umkhululeko Hlengwa uqinisekisile ukhanjiswa kohlu kwase kwathi i-DA yona yaqinisekisa yaphinde yamemezela nabantu abazobamela kwezobumeya ikakhulukazi komasipala abakhulu. I-ANC yona ngomlomo kasekela nobhala uJesse Duarte uveza ukuthi u50% wamagama abantu abazobamela amagama obuso obusha okubalwa phakathi no20% wabantu abasha. Ngodaba Sibisi wezindaba ze1KZN TV ngibika ngiseThekwini. Umphathi wekhomishana yengamela ukhethe IEC ngaphansi kwesifundo iKingcetshwayo uJule Dlamini uthi njengoba izolo bekusuku lomnqamula juqu nalapho bekulindele ukuthi wonke amaqembu alethe imfanelo kanye namagama abantu abazowamela kukhetho oluzayo. Lokhu kuchaza ukuthi amaqembu emawadini angakwazanga ukuthumela izinto zawo ngesikhathi ngeke abe ingxenye yamaqembu azongenela ukhetho nokulindele ukuthi lube ngomhla zi-27 kuMfumfu. uDlamini ukusho lokhu ingxoxo ekhethekile nezuko lezindaba emahhovisi ka-IEC eMpangeni. Izolo-ke bewusuku lokugcina ukuthi amaqembu ezepolitiki aletheke izimfanelo kanye nohla lwamagama alabo bazobamela amaqembu okhotheni okulindele ukuthi lube mhla zi-27 kuMfumfu uma ke lungahlehliswanga njengoba ke kusalindeleke isinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngesicelo sekhomishana yokhetho ukuthi ke lihlehlisele ukhetho kunyaka ozayo. Ekhuluma neziko lezindaba lo1KZN TV umphathi wesikhungo se-IEC kwisifundo eKingcetshwayo uJule Dlamini uthi lawo maqembu angakwazanga ukuthi athumele izinto zawo angeke akwazi ukuthi abe yingxenye yokhetho. Umthetho ka-IEC regarding abantu abangasubmithile ukucontesta i-election, that means that you will not be able to contest the election if mhlawumbe let's say khona iqembu lingasubmithanga, that will mean that lelo qembu ngeke lize liconteste i-election. Uqhuba uthi ke noma ke kuneqembu kwiward thizeni engakwazanga ukukhetha umuntu ozolimela lokho akusho ukuthi ukhetho angeke lusaba khona kodwa ke amanye amaqembu enze zonke izifanelo yiwona ke azoqhubeka nokhetho. Election receives its own submission, so all wards must nominate and kube khona umuntu ozorepresenta iward, so we aqhubeka umuntu omdala. Lezi izindaba zo1KZN TV mina nginguSamkeliso Nqolunga bheka ngisempangeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 15 rand 12 cents kuyidola laseMelika kube ngu20 rand 78 cents kupondo waseBrithani libe ngo17 rand 76 cents kueuro yaseEurope. Intengo yegolide yona ime $1,804.41 ounce uthi intengo kwayo ngahluziwe yona ube ngu$68.75 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgadli wempofane Kaizer Chiefs uBernard Parker sekuqinisekisiwe ngokugcwele ukuthi unguyena ozokuba liyisekela kapteni waleli qembu iTumele Ngikhune kule season ka2021-2022 ngaphansi komqeqeshi omusha uStuart Baxter. uParker nguyena obefaka ibhande kakapteni ngesikhathi bedlala ngokulingana neChiefs Galaxy enkundleni imbombela njengoba ukhulu bengekho kulomdlalo. uBaxter uthi okuyisona zathi esenze ukuthi baqoka uParker ukuthi usenamava futhi uyakwazi ukuthi aluvusi iqembu lihlangane ngekhathi zobunzima emidlalweni. Ake sibheke naso simo sezulu esingalendele kosukwini lakusasa.
Impangeni emahlazini kaMthetho kaShoko Nkandla kwaNtambanana eMtubatuba onkomo icoshwa lizobalela nje amaze ngokushisa u16 ka ku23 degrees eThekwini kaBhanana u13 ka ku23 eMgungundlo ofundwa ngazibomvu 10 ka ku27 oLunde eMashona 11 ka ku25 eCophe leMantente 8 ka ku24 siphethe ngeFilide Newcastle eMadade neKholenso naseMondle eNtshenteka u9 ka ku23 degrees. Ninabenyathe emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu zeguqe besiyiphaka namuhla kwamzimba umntwana nethimba lendaba sesithi khumu.